Hayi mina la ngiphuma khona beyingeke yenzeke leyo nto. Hayi ngimangela izolo ngilalela iradio ngisemotweni ngiva emsakazweni kuthiwa abahlali baseRivilia KwaZulu Natal baqoshe amaphoyisa abe wazosesha ama-drugs abophe nomunye wabahlali baleyo ndawo othengisa ama-drugs kwathi umphakathi waphuma wonke wakabha imoto zamaphoyisa ngamatshe aphuma namaphoyisa ke kuleyo ndawo sewagijima. La ngiphuma khona bawungeke uyenze leyo nto. Yabona mina angazi ukuthi ngikhule ngesikhathi esibi. Iphoyisa belisatshwa lihamba lekudeni lingakakukhulumisi nje bolisaba nje iphoyisa ukuthi hayi lo umuntu womthetho. Umuntu womthetho futhi uma hamba endleleni ukhwesha kancane uma hamba ngenyawo ukhweshe kancane ngoba iphoyisa nje belinesithunzi ukuthi bowungeke ucophisane nephoyisa. Mina ngike ngibone nama video la ku TikTok iphoyisa liyamtshela umuntu ukuthi hayi ngicela ungikhombe ilicense yakho noma ngicela uvule ibhuthi yemoto. Umuntu usofaka iphoyisa imibuzo uyayitshela nokusho ukuthi yena wazi ama rights akhe yena le country lena I country ayithandayo angacabangi ukuthi uzohlukunyezwa ngamaphoyisa. Hawu aphikisana nephoyisa azakhipha ifoni ashuthi iphoyisa ivideo. Hayi maphoyisa la South Africa wasahlonishwa. Maphoyisa la South Africa awasahlonishwa ngoba sekumele ancenge izigebengu, kumele ancenge isigebengu akhulumisane nomphakathi hayi lana sizobopha omunye umlisa othengisa idakamizwa. Siyacela Nkosi yami ngicela ningasilimaza. Hayi bantu abakhule ngesikhathi samaphoyisa ngempela bayazi ukuthi ubungeke nje usukele imoto yamaphoyisa uyishaye ngamatshe. Angazi kwenzakaleni ngesithunzi samaphoyisa kodwa hayi no sekuhlukile nje into eyinengi senziwa ngendlela ezimangalisayo ene ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi si South Africa sibe ne-police force ne-South African Police Service iphiko lamaphoyisa elinesithunzi elisatshwako futhi elenza umsebenzi wawo. Akwazi ukuthi maphoyisa kungaphuma amaveni awu8 aye kumphakathi othile athi ayobopha umuntu afika amthole lo muntu kodwa kwale bantu abathile ukuthi lo muntu aboshwe bese ngalamaphoyisa ke ayaphuma abuyele station angaphathanga la bewayokulanda. Hayi lokho angikuvisisi ke. Angikuvisisi lokho. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga sibe namaphoyisa asebenzayo amaphoyisa alalelwayo asatshwako. Angisho ukuthi umuntu asatshwe ngalendlela yokuthi bese uzenzela noma ngayini kodwa asatshelwe ukuthi hayi akadlali laba kasidlodlo abadlali ngoba manje ngathi siyadlala mosla South Africa. Ngathi siyadlala mosla South Africa ngoba kwenzeka kanjani ukuthi eWestbury la Johannesburg kuthiwe kunendawo lapho amaphoyisa asaba ukungena khona. Mina ngase ngayizwa leyo nto. Kukhona indawo la South Africa lapho kwaziwa khona ukuthi noma ungagqekezelwa amaphoyisa afonelwe angeke afike ngoba kuyaziwa kubhalangwa ndawo kodwa kuyaziwa ukuthi amaphoyisa awayi kule township leya kulela lokishi amaphoyisa wangena.